Sanibonani. Njengoba ngishilo ukuthi leya bekuyi-video yokuqala. Leya video yokuqala ke bekuwukuthi nje ngifuna ukuphendula uSimomozo direct. Lena ke sibili ke manje ngicabanga ukuthi izophendula abalandeli. Mhlambe nabanye abantu abanesifiso sokuthuka mina nonto encane. Mina bafowethu ngibona kungcono vele ukuthi nithuke mina nonto encane. Ngoba mhlawumbe ukuchaza kwami kuzophelela khona la. Angifisi ukuthi kugcina kungena amagama abanye abaculi, angifisi futhi ukuthi ngigcine ngilimaza ama brand noma ngihlula ukucabangela ama brand abanye abaculi egameni lokufuna ukuzithethelela mina nonto encane noNgelo V. Kodwa ngizothi mina nonto encane kakhulu, ngoba uma sokhuluma iqiniso lapha e-changing room, uma abafowethu esasinabo lapha ababekhuza kwakuyimina, mhlambe nawabona nama video masisuka nje emagroundini, nje imina wayikhuza kakhulu from egroundini. Ema changing room kwakuyimina, uSomntwana kanye noNjoko. Mina nje amagama azaphuma abheka ngakimi ekukhuzeni kwami, kwathiwa ngathi senikhuza njalo, nikhuza njalo ngathi ningabafazi, anoke niyiyeke insizwa zenu. I-brand enkulu ke leyo ekhuluma lokho, i-brand enkulu, mhlambe enkulu kunathi sonke esasikhona pe changing room. So nawe unga-check nje ama brand ayekhona e changing room, because futhi angizukuthanda ukumention igama lalo muntu. Ngendlela ebucayi ngakhona lento, kangangoba ngalesa sikhathi lesi kwazi kwaphuma ngisho nezibhamu, zaphuma ibhamu lapha e-changing room. Angeke uSimomoza kuveze lokho because kunama brand akawahloniphayo, kunama brand akawacabangelayo, kodwa ukhethe ukuveza lokhu kukanti encane kakhulu. Still mangase kuthiwa siya deep, sigcina sikhuluma ngalento, ngaze kugcina kuphuma ukuthi kahle kahle mina e-changing room ngimsulwa, because angikaze ngithuke umuntu futhi angikaze ngikhiphe isibhamu, kodwa bakhona abayikhiphe ibhamu e-changing room, ngoba kunamanye ama-brand okumele avikelwe, kunamanye futhi akumele abulawe. Angisho futhi ukuthi mina abaculi abaphumele obala bechaze, kodwa ngiyafisa ukuthi engathi bengaliqondisa lolu daba, because ngiyazi ukuthi for the fact ukuthi njengoba wonke umuntu athula kangakhuluma ngalo, it's because wonke umuntu uya-understand ukuthi lento le ilimaza ama brand amaningi kakhulu. Mina ke impi yami enkulu noSimomoza yasuka ekomidini. Ngamxosha ekomidini sinonto encane. Kwakunekomidi ke lapha elaliphethwe yimi, uSimomoza, unto encane noThandazani. USimomoza nje wahlulwa ubudoda, wabhakuza waya le waya le waya le, okwagcina kungiphoqa ukuthi ngimkhiphe kulelo komidi, futhi ngaze ngamxosha nasethimini. Ehlulwa yikho nje lokhu ukwenzisa kwendoda enza bona lobufazi lobu. Abantu ababehamba phambili kumxosheni kwakuyimina noNto encane. Isizathu ke sokukhuluma kaNgelo V noma sokungena kwegama likaNgelo V, igama likaNgelo V livezwa ukuthi uNgelo V we management ye-team, which means kwi-management ye-team kwakuyimi, uNgelo V, uMalumthuthani, umfokaNdlovu, owayizama ngayo yonke indlela ukulungisa isimo kuleya team, kube noGigi umfoka Masinga, kube naye kuKhuba uKhuzani. So ngesikhathi sekuphumile uKhuzani, si management sahlangana, sazama ukuthi sithole umhlahlandlela, sithobise isimo egroupini ngakusasa after uKhuzani sebhala statement sokuthi uyaphuma. UKhuzani statement wasiqala sibhala ngakuthina kwi management, wagcina kwi main group. So thina sabe sesazi ukuthi uKhuzani sephumile. Meqeda ukuphuma uKhuzani, sabe sihlala phansi njenge management, sibheke ukuthi isimo singasilungisa kanjani ukuthi team ingahlakazeki. So ukukhuluma kakhulu kaNgelo V kwakuhambisana nokuzama ukulungisa isimo ngokumyalelo we-management. OMalumthuthani bangofakazi, noGiga umfoka Masinga bangofakazi. UMalumthuthani ngaleso sikhathi wayehlushwa kakhulu i-network noma wayebhizi ngemisebenzi, angazi, kodwa wayengatholakali kakhulu ngaleso sikhathi ku-WhatsApp, kodwa kule mihlangano ye-management wayekhona, futhi esasikwenza sithunywe management. Ngokuba uSimomozo wayesebuyisiwe-ke ethimini, enza bona lobubhukazi, ukubuyiswa kwakhe ethimini wayethreatenisha i-team ukuthi uzokhipha zonke indaba zasethimini, ekhiphe yonke into nge-team, ekhiphe zonke izinto esisuke zenza sisodwa siyi-team. Kwathiwa akabuyise uSimomoza, wabuya kuSimomoza. So maybuya uSimomoza, mayiqeda ukuphuma uKhuzani egroupini, uSimomoza wayesenza okusha, wayeseba yibhukazi. Lapha uNgelo V nami sizama ukulungisa isimo ngokwazi ukuthi njengamanje si management sivumelene ukuthi i-team ayiqhubeke. While eceleni kusancengwa uKhuzani, uMalume Thuthani uyena wevolunteer ukuthi uzomncenga uKhuzani, uzombuyisa uKhuzani egroupini, but uSimomoza wayefuna ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. USimomoza wayefuna ukuthi wonke umuntu ayidikile i-team, ayishiye i-team. So ngaleyo ndlela ke sasizama futhi ukuqondisa libona lobu bhukazi ukuthi sithi sihlangene sizama ukulungisa isimo, kube khona umuntu ofuna ukuthi yena enze ngendlela yakhe enganabo kwabuholi bokulungisa izinto. So uNgelo V ungena ngaleyo ndlela, igama lakhe ligqama kakhulu ngaleyo ndlela. UGigu umfoka Masinga, ucoach, naye ungomunye wathembisa uSimomoza induku ikhathi eziningi. Ngakho lokuhlupha kwakhe kwakungemina ke ngedwa. Mina ngathi ke mase ngisaqhubeka nemiyalelo yemanagement, ngithi ngibuyisa uSimomoza, ngimfaka endleleni, uSimomoza wabe saqonda nje kumina, esehlala nami ithonto khona lapho. Hawu, mangithi nangu uSimomoza ekhwele dilika, ngabe sengimtshela ke nami ngendlela engimtshela ngakhona. Saxabana, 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 but even before sixabana noSimomoza kwase kunenkulumo eyivelayo zokuthi i-management idla imali ye-team, okwasimangaza because kwi-management kwakukhona imina, uKhuzani, uMalume Thuthani, uGigi umfo kaMasinga, kanti nonto encane wakwaba khona egroupini. So now isizathu esikhulu se-management esasenza ukuthi kungathi mayiphuma ukhuba mase siyaphuma nathi siyalandela noma kuthiwa i-team ayivalwe, because wayengayena umuntu wokuqala wevama ukuphuma egroupini ngenxa zey'nxushunxushu ezazikhona. Baningi abaculi abaphuma egroupini, abanye bephuma bebuye, abanye bephuma forever. Unto encane wakwaphuma exabene negroup, exabene neteam, uSminoff wakwaphuma, uJaiva wakwaphuma, baningi abake baphuma, nabo Simomoza bake baphuma, inqwaba inqwaba omashelela abake baphuma. So umculi mayiphuma wayiphuma nezinkulumo zokuthi mhlambe akaphathekile kahle lana lana la. Sasihlezi ke sibambana esekhona naye uKhuba ukuthi bafethu, umuntu ophumile akangalandelwa, umuntu uma esayithanda team uyobuya. So still management yahlala kuleyo myalelo. Uyabona nje, mina ngiyaphila kakhulu nento encane, kodwa ithi mayibhedile ephumile egroupini, ngangingamlandeli mina, ngiphume naye. Mhlawumbe kuneyithombe kubonakala ngijima naye la sisemakhaya eGreytown, because siyaphilelana even nangaphandle kwebhola. Kodwa sasithi masixabene ebholeni, ngoba sasixabana ngempela ebholeni mina naye, sasithi masixabene ebholeni, kodwa ngokuphilelana kwethu kwaseceleni sasiqhubeke siphile, sihlangane, sijime ndawonye, kodwa ufike ukuthi asisadlali ibhola ndawonye. Kahle kahle iyona into engizama ukuyiveza ukuthi kangangoba le group le, kwathi makuphuma uKhuzani ngamemezela ku management, after sekuvela ukuthi thina sidla imali, ngabe sengimemezela ku management ukuthi hayi bafowethu, mase kunento esikhuluma kanje kuthiwa sidla imali ekubeni kuyithina esikhipha imali, ngisacela ukhoxa kwi management, ngisacela futhi ukuphuma egroupini. Bayakhumbula abafowethu, bangincenga, bangifonela, ngicela ungaphumi aluze lilungise lolu daba. Ngavuma, ngahlala ukuthi siyalilungisa ke lolu daba. Kulapho ke sasesixabana khona ke noSimomoza egameni lokuthi sizama ukulungisa i-team ukuthi ayingahlakazeki i-team, ayingafi ngokuba sekukhona oyedwa wethu osaphumile. Sasinethemba lokuthi usacasukile, soba nendlela futhi yokumbuyisa, kuzokwehliswa imimoya, kuxoliswe la akangaphathekanga kahle khona. Kanti ke futhi naye sasikulindele ukuthi mhlambe ngehle exolise la akangayiphathanga kahle i-team khona, uma elibona iphutha lakhe. Kanjalo futhi ne-team ayoxolisa uma nayo ilibona iphutha layo ngokwenza kwayo lokho eyikwenza laphana ema-changing room, because ema-changing room bancane kakhulu abantu abebemsulwa, akekho umuntu wayemsulwa ema-changing room. Udaba olukhulu lwenzeka lapha ema-changing room. And I believe kunamanje igroup isekhona. Igame yokugcina ile eyidlalela uJ, yayihlelwe khona lapha kuleya group ngomyalelo ophuma kuyena uKhuzane sengaphandle kwegroup, ecelile ukuthi ucele omaskandi behlangane, kwenziwe activation eCarnival City. Kanti ke wayeseke wawahlela lama game amabili eThekwini engasekho egroupini. Kulawa seThekwini angibanga khona, kodwa kulawa se-UJ, noma mina ngingasekho egroupini, kodwa ngaba isimenywa, ngafika ngazodlala, ngimenywe yibo abafowethu ababekhona egroupini. So kodwa mina ngabe sengiphumile. Ngaphuma nini ke egroupini? After ngibona ukuthi isimo siyahluleka ukulungiseka, uKhuzane esebuyile wazochaza ngokuphuma kwakhe. Kulapho umuntu abeka umbono wakhe, wabeka ecabanga leso sikhathi leso, wathi uKhuzane may conclude ukuthi ayena ngempela uyaphuma egroupini. Wathi noNjoko mevalelisa, ngabe wesithathu ukuvalelisa, wathi mayishaya left uKhuzane, wawushaya uNjoko left, nami ngabe sengushaya left wami, so ngabe wesithathu ukuphuma kule group. Sabashiya, which is I believe namanje i-team i-group isekhona. Nginenkolelo ukuthi ke ukubuya ibrand uSimomoza ubengeke ayenze lento, but akazi nokuthi yini ibrand, and lento ifana nokulala nomuntu wesifazane maqede ekushuthe. Unqunu ungagqokile maqeda iposta into, because akazi ukuthi ibrand kahle kahle ivikelwa kanjani. Ukuba uyazi ukuthi ibrand ivikelwa kanjani unjoko njalo usimomoza, ngaba akayenzile lento akayenzayo. Ingakho ke kwayena uKhuba angakaze chaze ngalento, ingakho nabanye abaculi bengakaze bephumele ngalento, because it was more of a brand threatening kuyena ababekhona e-changing room. Kulapho ke kwaphuma khona ke isinqumo ukukhuzana ukuthi yena uyayishiya i-team, because lento uyibuka ukuthi izogcina ilimaza ibrand yakhe, kanti ibrand yakhe uyisebenzele kanzima and angayakwazi ukuhlala, because yonke lento le eyilimaza ama brand. Usimomozwa ukhuluma ngayo yonke lento ngoba akayazi ukuthi i brand idinga ukuvikelwa. Wenziswa nje ngempela, wenziswa kukanondindwa othe walala naye maqedwa kusho unqunu, ngoba nakho efuna ukutrenda kwangaleso sikhathi. Thina singama brand, bafowethu, angeke sikwazi ukuthi siyichaze ngobudeep bayo le ndaba, sesigcine sifaka amagama abaculi, because siyazi ukuthi lento izolimaza abaculi. So bafowethu, abafisa ukuthuka mina nonto encane abasithuke, besithuke beze befike la abafisa ukufika khona. Futhi angifisi ukhuzana ukuthi ayichaze lento futhi akhulume ngayo, ngoba izogcina iluleka. Mhlambe abaculi uma befisa ukukhuluma ngayo bengakhuluma ngayo, just ukuvikela into encane kakhulukazi, because igama lakhe lithinteka kakhulu, kanti futhi support uyithola kubona abaculi bakaMaskandi. Usimomoza wenza into ebudedengu kakhulu, bafowethu. Singadlala nje, futhi ningenza ngazithanda ibona. Usimomoza wenza into ebudedengu, ulimaza igama likanto encane. Siyibiza nge character assassination lento akayenzile, futhi uzama ukumbulala ephila ngayo yonke indlela, ngendlela akenze ngayo. Bafowethu, abafisa ukusithuka bengaqhubeka besithuke, akukho okunye sokuchaza, because we understand ukuthi kusho ukuthini ukuprotect brand. So angesikwazi ukuthinta amagama abantu, angesikwazi ukuthinta amagama abaculi abangakaze bekhulume ngalento. Isizathu sokuthi sifake ukuthi usimomoza wayenenkinga neteam, it's because ikhathi zonke nokuxoshwa kwakhe ethimini kwakuhlangene nokuthi wayengawa attend ama games, wayengafika emagameni, wayefika kuma game aseGoli, because kwakunzima ukutravela kwakhe, ngoba wayesaba ukuhlangana nalendoda eyayumculi ekhona ethimini, akenza into ekhohlakele eyasenza ukuthi sihlanganise management izama ukulungisa izikhathi eziningi. Ukubuya kwakhe usimomoza, sasihlezi sithi simomoza kulungile ke, sokuvikela ukuthi le ndoda ingaze kufike la yona esifuna ukukufikisa khona. So bafowethu, bekuyi video yami yokugcina le ngichaza ngalolu daba. Seningakukhuluma futhi nikukhulumayo, ningithuka ngendlela eningithuka ngakhona, ngiyanikhulula, kulungile. Ngithukeni niphinde futhi nimthuke nento encane, kodwa iqiniso ilona lelo. Akukho okunye okudeep enizokuthola from kimi noma into encane. Abafisa ukuyikhuluma indaba namafisa ukuyilula bengayilula. Uma beyilula ke, akukhonke ngake isiyodibana esikhaleni kaNtombela.